leli gama lenhlangano nihlale nakuba ke senilambile liyahlonishwa njengoba sihlangene ukufika kobuNazaretha. Ngiyacela ebuholini ukuthi ngelinye ilanga mabephinde benze iprogram ethi ayibe kanje. Engathi usuku lokuzalwa kobuNazaretha belingephazamiseke. Kube usuku lokubungaza ukuzalwa kobuNazaretha. Bese amanye ama-program ke bazobona bawafaka kuphi kwi-POA yawo. Angikho ke labo ngoba kade kukhulunywa ngabo uNazaretha usuku liqalile nethemba ukuthi kuye kwaba njalo lokho kusini siyedlula nathi sisadlulela ngapha kovethe. Kodwa ngezekini bafowethu nodadewethu enifikile na ijoyini nathesa siyanamukela kusekhaya nibe nenhlanhla ke namukelwa iNational Executive Committee yayiNathesa nguDeputy Chairperson wakhona. Siyanamukela ke kwaNathesa ke kuyahlonishwa bafowethu. Usiko lakhona uma esifakwa kahle inhlonipho yakhona ungaze ufunga ngathi manje ayisebefuna ukuzenza obaba bethu kuyahlonishwa. Ngithe ngisho lokugcina uma kufika ubuNazaretha emazweni akithi bufika nomfundisi umnqayi kukhona ingoma ababeyicula bethi izaleni izindla amafa izaleni namhlanje ifale nolini lindile shiyani okomhlaba nayiphathe ngize kuyo ibheke yini ma first years ithi kwaNathesa ngifuna nje ukunderline leyo part ethi nizofundiswa khona njengoba senifikile kwaNathesa phela nikwazi ukuyazi Nathesa nidlula abantu enizobe nibaficile kwi-institution kuzonisiza kakhulu ukuyithoba nifunde ukuthi kwenziwa kanjani kwaNathesa. Awukwazi ukuthi ufike odadewenu baficile kwaNathesa bengasigqoka isiketi esifishane kodwa ngoba sekukhona wena sekumele sigqoke isiketi esifishane kwaNathesa. Ngiyadlula nje kuloko ngiya-highlighta nakhona nibheke lezo zinto iNathesa ifundwa
kubantu obusuku baficile nature yayo ngoba in 3 years down the line kuzobe sekuyithuba lakho lokuthi ufundise nawe akukho ozokufundisa uma ungafundanga lutho kubantu abakwanduleleyo sengiqedile ukukhuluma ngicela ukwethula ihambeli ngihamba nazo ngihamba nobhuti uqinisana Mlambo former deputy chairperson la ngihleli khona kade kuhleli yena ngihambe nodadewethu uNtombi Ncikana oyi additional member kuyi National Executive Committee yeNaTESA usihlalo walapha ekhaya kubethe uzomnika ubhuti uMlambo ithutshana ngicabanga ukuthi isikhulumo sokugcina mangaphazama naye akezuba mude ngiyacela ukuthi eze ngaphambili ubhuti uMlambo sibonile inkanyezi yakhe